Sanibona, phinde ngibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdali omuhle, ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, uNkulunkulu namandla. Umsindisi othandekayo, ongcwele kaSomandla, okhazimulayo nsuku zonke zokuphila kwethu. Othandekayo, obabazekayo, ongumkhulu, ongusimakade, oyisihlangu, oyithemba, oyikho konke kukho konke. Yazi uNkulunkulu uhlezi siyala, uhlezi sisiza, uhlezi sibekele, uhlezi senzela konke okuhle ngobubele bakhe, ngomusa wakhe, ngokuthando lwakhe, nangamandla akhe ngaso sonke isikhathi. So mina ngeke ngithanda ukuthi kuzona zonke izinto esibhekana nazo, kuzona zonke izinto esi-experience-ayo, bese siyakwazi ukuthi sisizane singabantu, sikhalimane. Bese siyakwazi ukuthi silulekane kukona konke singabantu, ngoba sibhekana nezinto eziningi singabantu ezihlukahlukene lapha emhlabeni. Sibhekana nezinto eziningi singabantu ezisithwalisa kanzima. But engifisa ukudlulisa kakhulu ukuthi kukona konke hlezi ukwazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuzibiyela. Hlezi ukwazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuzivikela. Hlezi ukwazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi wazi ukuthi njengoba uhlezi ubiza igama likaNkulunkulu, kuzoba into ekumele uyenze njalo. Njengoba sewayikhetha inkosi, wamkhetha uKristu, wakhetha ukholwa, wakhetha ukuhlala ebukhoneni baNkulunkulu. Ngoba lesi sikhathi isikhathi sokuthi sisizane abantu baNkulunkulu, isikhathi sokuthi sidonsane, isikhathi sokuthi silekelelane. Oseyazi kangcono phambili ukuthi kunjani, akatshela abangemuva ukuthi hayibo qaphelani nanku umgodi. Osebonile ukuthi kwenzakaleni, uyena okumele abemeze, ashaye indwebe ukuthi hayibo kungukuthi nokuthi qaphelani into 1 no 2 no 3. So ngalomyalezo nje omfishane ngifisa ukudlulisa ukuthi if ungumuntu owazana noNkulunkulu, ungwazana noKristu, ozimiselayo wenza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, kubalulekile ukuthi uqaphele, ugawule, ubheke kukona konke. If ungumuntu ongumnxuseli okhulekayo ngaso sonke isikhathi, let's say unesikhathi sokukhuleka mhlawumbe sango-12, kumele hlezi uqaphela ngaso sonke isikhathi ukuthi isikhathi usigcine. Ngoba if ungakwenzanga lokho, iyona ndlela ozohlaseleka ngayo leyo, iyona ndlela ozohlaselwa ngayo leyo. If bekumele ukhuleke ngo-12 sakugeja isikhathi, walala, mhlawumbe lakhala i-alarm wathi uthi snooze 5 minutes, lo 5 minutes wakweqa wona mhlawumbe wangalizwa i-alarm, ingelo sisuke sifikile izolanda umkhuleko wakho. But ukufika kwayo yakufica ulele wena uyahonqa, uzothi ukusuka kwayo any spirit singathola indawo, any moya ungayitholela ithuba kuwena. I remember nje it is ama experiences abakhona vele when it comes to ukukhuleka, because uma umuntu okhulekayo ngaso sonke isikhathi kumele ihlezi njalo ukwenza njalo, ngoba izulu suke selilindile, izulu suke selikulindele. But if ukwenze kungakwenzi, uNkulunkulu usuke kudedela konke khona kuzokukhumbuza ukuthi hayibo qaphela, hayibo khumbula. So mewabona i-attack, wabona uhlaseleka, sekuyisikhumbuzo sokuthi khumbula ukuthi kumele wenzeni, khumbula ukuthi kumele ufezekise lephi icebo, khumbula ukuthi khona into ongayenzanga. It's just like makade kumele upheke, wangapheka ukudla, mase sikhale sisakho sesikhulu sekukhumbuza ayi bekumele angidlile, yazi khona into enrongo engenzile. Ngale ngathi ushawe siyezwe usufuna ukuqhuleka ingaleyo ndlela uNkulunkulu esidedele siyezwe ukuthi sifinyelele kuwena, khona sizokukhumbuza ukuthi ayibo I need to charge. It's like mo driver ushayela imoto, ngale ngathi kukhanya ilambu lapha elibovu likhumbuza wena ukuthi petrol is getting depleted, diesel uyaphela. It's a reminder, mase imoto khoqo, isithi khoqo, isikhumbuzo sokuthi ayibo kumele ngithole igarage eseduzane maduze ngoba kuyonakala izoma noma inini le moto. So ngale nkathi usukwamukela uKristu, usungumnxuseli, ungumuntu okhulekayo, ungumuntu owenza intando kaNkulunkulu, if unesikhathi sokukhuleka ngaso isikhathi noma kumele ukhuleke njalo vele, but kwenzeke ungakhuleki, kwenzeke uzumeke, kwenzeke uzibe unganaki, uyahlaseleka. Kumele ukhuleke ngo-12 wangakhuleka, ngiyakuthembisa uzothi malifika iphupho elibi, uzothi makufika leso silwane uzobona emaphusheni uyashawa,
uzobona uyahlaseleka, uzobona ujahwa abantu, ujahwa iy'mfene, ujahwa iy'lwane, ujahwa izona zonke, uvuka usujuluka usumanje, hayi bo, la ucishe ngafa, awe macishe yangithola le nto, icishe yangibamba. Ingobani? Awuzange uzukhuleke. Ingobani? Weqiwe isikhathi. Ingobani? Izingelosi seziye zahamba. Kwadedeleka konke okubi ukuthi kufinyelele khona. Kungengoba mhlawumbe uJehova esekushiyile esekulahlele, cha. Ngathi udedelile nje lokhu ngaleso sikhathi so that uzokhumbula ukuthi noma uphaphama ngo-1:30 bekade umele ukhuleke ngo-12, usulale 1 hour 30 minutes, weqiwa isikhathi nge-hour 30 minutes lonke. Khuleka ngaso leso sikhathi and samandi uphinde ulande umoya kaNkulunkulu ukuthi uzokuvikela, ulande izingelosi ukuthi iphinde zizosibekela, zizokunakekela. So lokho kungakwenzi mhlasimpe uthandabuze, ungabaze noma udikibale noma ubuyele emuva noma wenze ngendlela engafanelekile, but lokho akukwenze ubuyele enkosini. Lokho akukwenze ubuyele kuJehova. Lokho akukwenze ubuyele ebukhoneni bakhe uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Ekuthenini uzikhumbule ukuthi ayibo yazi bekumele ngikhuleke. Lokhu kuhlaseleka lo uNkulunkulu usekudedelela ukuthi ukukhumbuze ukuthi weki vuka. Bona abantu becindezela ebusuku, ipress lento ikinya makuthi yakinya, ikwenzela noma yini usuke ukhunjuza ukuthi ayibo khuleka. So umuntu kaNkulunkulu kubalekile ukuthi uhlezi uzibiyela ngaso sonke isikhathi. Because wena usuyikhethile ngithi territory. Usukhethile ukuthi uhlala la. Usukhethile ukuthi ngokaNkulunkulu, usukhethile ukuthi ngowezulu, usukhethile ukuthi ngokhanya, usukhethile ukuthi ukhonza abani. Mbize njalo komkhonzayo. Hlala kuye njalo. Hlala ungasuki kuye. Bekezele la konke. Bekezelela kwamaphupho amabi. Bekezelela kwa ukuhlaselwa. Bekezelela kwa ukushawa. Bekezelela kwa izinkinga ezimalini. Bekezelela kwa izinkinga ebantwaneni bakho. Bekezelela kwa izinkinga emndenini. Bekezelela kwa ukufelwa izihlobo zakho. Bekezelela konke ngoba uJesu nobubele nathi. Futhi wethembekile. So hlala ungasuki kuye. Ungathi hayi ngoba awungikwazi ukuhlaseleka ngibe ngikhuleka kangaka, ngikhuleka u2 hours zonke kodwa ngikwazi ukuthi ngihlaselwe iphupho elibi. Ngikwazi ukuthi ngihlaselwe izilwane emaphushweni, cha. Angakudikibalisi lokho. Bathatha kwenze ube njani? Ufuna ukulwa. Akwenza ubuyele enkosini. Ngokubiza ukuthi mhlawumbe uzile ngenxa yokuthi uhlaselwe kakhulu ngendlela esimanga. Akwenze lokho uqine kakhulu enkosini. Because in most cases izinto esuke zenzeka emaphushweni kuyenzeka zithathe indawo live, kuyenzeka zithathe indawo empilweni yakho physically. Isuke ikhona lento leyo umoya icindezela. I once heard a story nje omunye udadewethu ethi kunosisi owaphupha ephushweni, ephupha ebanjwe inyoka, imbambe emlenzeni. Ingoqile umlenze wonke, imbambile. Ilibe limdonsa. And uthi wathi ephaphama kwangaphaphame unyawo lalinganyakazi at all. So lento wayibona ephushweni but yenzeka physically. Kuzona zonke izinto esuke zenzeka empilweni yakho. Qaphela ukuthi kumele uzibiyele. Qaphela ukuthi uzibiyele enyameni. Qaphela ukuthi uzibiyele emphefumulweni. Uzibiyela kanjani? Ngomkhuleko. Uthi monqisa ukhuleke enkosini uthi Nkosi ngicela ukuthi ungivikele noma ngilele emaphushweni. Ungivikele kwimimoya yonke ezivunguzayo ngamandla. Ungivikele nasenyameni yami, uvikele amehlo ami, uvikele izandla zami. Ungivikele ngihamba, ungivikele ngikhuluma, ungivikele ngidla, ungivikele kuyona yonke into. Sicela uNkulunkulu asivikele ngaso sonke isikhathi. Sicela uNkulunkulu asibiyele ezintweni zonke. Ngoba uyathanda ukuthi sikwenze njalo. Futhi uhlezi wazi ukuthi if usuqalile indlela nejourney ungabusabuyela emuva, futhi ukhulekele ukuthi ungabusabuyela emuva. Because uma ukade ungumuntu okade ekhuleka enza izinto ezinkulu zikaNkulunkulu, mase ufuna ukubuyela emuva ila zizokunetha khona, zizokushaya khona kakhulu izinto. So uma umuntu okhulekayo, khuleka njalo. Njalo iculu lithi khuleka njalo. Ungapheli amandla. Khuleka njalo. Ungapheli amandla.
This is a journey, bantu baNkulunkulu. Uhambo lolu. Uyaphi emuva? Ngoba uyohlangana nalaba obakade usubadlulile. Bazokubamba, bazokudonsela back, bazokudraw back. Ubhekelana emuva. If ungokhulekayo ukhuleka njalo ungabusapheza. If ungathi nje qala kwakho ukukhuleka wathi ukhuleka ko 5 minutes. Ukukhula kwakho ushona phambili kujeni. Akwande ukuthi 10 minutes, kwande ukuthi 15 minutes, kwande ukuthi 20 minutes, 30 minutes. Ungabuyele emuva uthi kade ukhuleka i-hour, usukhuleka u10 minutes bese uyazilalela, ila uzoshawa khona. Kade ukhuleka 5 hours usukhuleka i-hour ungabi nankinga bese uyazilalela, ila uzoshawa khona. But at least be consistent. Consistency yakho ize ikukhulise libe likhula kakhulu kunaqala. Because the more wenza okuhle wenza kahle ngaphambi koNkulunkulu, the more izimpi ziyanda empilweni yakho, the more kuhlaselwa ukhula day in day out, day and night ngawe. Ngoba niyozimisele, ngoba niwenza kahle, ngoba nifuthi wenze intando kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. So bantu baNkulunkulu, ngalo myalezo nje ngifisa ukuthi ngithi xwayiseka, ngithi fundiseka, ngithi futhi qaphela. Ungazitshela ukuthi ngokuthi uhlaselekile mhlasimbe uNkulunkulu sekushiyile cha akakushiyanga. Bethi nje phaphama. Ulele kanti, ulele noma ulele. Ngifuna nje ukuphaphamisa ukukuvusa. Hlezi ukwazi ukuthi ngokukhuleka kwakho kumele uqine njalo. Ungaphela amandla, ungabuyele emuva. Ukuhlaseleka khona impela kuveza ukukhuthazela. Mhlawumbe uzohlaseleka ephushweni nje, qhamuke nje umuntu uyakinya. Noma but in most cases kuba umuntu obujahayo. I remember nje once had that experience nami. I don't know ngangigejwe alarm or kwakwenzekaleni ngangikhathele kakhulu. But sashaya sadlula isikhathi sokukhuleka and I had a dream. Ngibhopha siseklasini. Eklasini abafundi benganakile nje. Kwaqhamuka indoda emnyama yangena eklasini. Mayingena ithi ya wena ngakubamba. Ngingasabaleki ngingena ngaphansi amadesk. Lapha iklasi ligcwele lithi but akekho nendaba naloko. Ayikho nginakile ngibhizi ngiyahayiza ngiyamemeza bafathi ngicela ngisize nayi le ndoda efuna ukungibamba. Abanendaba bayibukela nje. Ngathi ngithi ngicasha ngaphansi amadesk yaqhamuka yangidonsa ngathi ngigibela phezulu kwamadesk ila ngabaleka ngaphuma eklasini ngaphuma ngagijima ngabaleka ila ingijaha. Up until uNkulunkulu wangisindisa kwangazuthi ngiyandisa and then yasala kanjalo and I woke up ngithuke isimanga ngazuthi kade kwenzeka la ngazuthi lo muntu bekade la indoda embi esabeka engazuthi ikhehla eminyama tsu. So kwama spirits amablawo, so kwama demon vele. So kudingeka ukuthi abantu baNkulunkulu siqine njalo enkosini. Sibekezele njalo sisibekelwe nguye. Sihlale singasuki kuye. Siqine njalo senze intando kaNkulunkulu uqine. Ubuyele kuJehova. Ukushawa kwakho akukubuyisele enkosini. Ongakwenzanga kwenze. Obhedile kona uyalungiselwa ukuze ulungise izindlela zakho. Ngoba uwena obonile, uwena obhedile. Uwena ongenzanga kahle. Kanti futhi ke okunye uNkulunkulu usuke kuvumelela ukuthi uzodlulisa nje kwabanye. Uzodlulisa nje umyalezo ukuthi mawubhekana nesimo esinje kahle kahle ubusho ukuthi kahle kahle ubuwenza kanje. uNkulunkulu uyabadedela abathunywa bakhe ukuthi babhekane nezimo sokuthi bezofundisa abanye abezayo ukuthi ukuze nabo mabebhekana ne same experience baqaphele kanje bangabe senza kanje bathi benze kanje. Because sizele uzosizana, sizele uzokhalimana. Sizele uzosiza nabaseza baseza ngemuva. Abasafufusa, abasafunda, abasayifuna indlela. So bantu baNkulunkulu nje ngalamnyelezo okufishana ukuthi zibiyele njalo. Qaphela. Zibiyele njalo. Ungalali. Zibiyele njalo. Ukuhlaselwa kwakho makubuyisele enkosini. Inkosi nje benani inibusise kakhulu. Sicela nje ukuthi ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyakuthanda ukungcwele. Sicela futhi nidlulisele lemnyalezo nakwabanye bathole ukusizakala nokuphulukisa. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona
TikTok ulihle ithemba, naku YouTube khona la ulihle ithemba Mzobe, Instagram lihle ithemba Wendy with IE Mzobe, on Facebook ulihle ithemba Mzobe. Lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa free mode, bese kumphinde kube khona futhi nemiyalezo ngawo short 10 minutes clips usuke susummary, kodwa usuke uhlalela ukuthi ubuyise ukulethe khona la ku-YouTube khona uzothola umyalezo ogcwele. Nkosi nje benani, ubusise kakhulu namhlanje kuze phakade. Amen.